Umthetho wakhona kuthiwa indlela iyahlala inamathe inameva lwazini. Kwamabhandisi. Iyempumelelo iningi inamathi inameva. Kodwa hayi zihambile bantwana bonke sasafika lapha ilo kwaseroba. Sesisuka lapha ya engolweni. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza ivivinyo. Yabona sisengolweni hayi leshaka kahle nje limoya omuhle. Osake sangelitile nje washintsha umoya. Emaseke zahlala emakhanda ngithi azibisale ngaphansi ngiyeshithwa nazo kuyo la zizophulwa khona. Angeke ngisho ukuthi asiphinde emvasi wena cha. Yanga bona isigubhu la hayi. Kashaya isigubhu umshaya isigubhu. Abafana bamacilongo hayi labafana bamacilongo kwafanele ngibaphe noma isikabhana. Katholiso. Yazi ubuhlungu nyawo kodwa manje ngabe ishaya amacilongo lawo hayi. Noma usibungene ngomntwana yakhe ngomntwana. Umoya ndawo masana. Cha yinto into yashebe eManazarete nezenga yona.